Main concern, pertaining our church doctrines and the way how we do things in our church. What spectrum give? Kodwa angazi ukuthi program director usipha ama-minutes amangaki. So abantu 5 minutes. Okay, 5 minutes. So one more. Shasha. My question will go to the religion perspective. When one is baptized in our church, baptized in the name of the Lord, I stand to be corrected, in the name of the Lord, the Son, and the Holy Spirit. So how does this set apart from the Christian perspective, looking in that context? So that's my first question. And regard to my second question, in regard to the unemployment, and I'm glad that we have taken an initiative to address, because it's a crisis, it's a crisis rather, if other people are not acquainted or rather aware of such a situation. Like, for instance, what will be your advice to these students, to the academics, to the alumni and whatnot, in church, to see to it that we have institutions that support itself, like for instance, my perspective is that, like to address unemployment, those who are doing engineering, they must team up and open, could be the so-called schools that will accept or rather emulate your model C schools, where we will be in a position to send our children. Like for instance, rather than taking our children to so-called Durban Girls High School, you name it. But that is my perspective. Like, Point taken. Thank you. Khona ukuthi umuntu ezisikhona we can't be baptized abantu abangasekhini. Ngabe lokho bekuchaza ukuthi ezisingamaNazaretha, and I believe ukuthi sikholela abantu abangasekho, does that mean ukuthi ukukholwa kwethu akuhleki kuma-ancestors wethu noma siyakholwa nje, sizikholela thina? I was confused lapho, sacela ungicacisele kulokho. Ngiyabingelela nami umfundisi. Mfundisi, ngifisa ukubuza nami la umbuzo wokuthi mhlawumbe kungayiphi i-solution engakhona yokubulala mhlampe i-system ekhona esontweni engikholelwa ukuthi ayisisi phambili. UShembe kuthiwa ngelinye ilanga wathi amaNazaretha azobusa umhlaba. Manje thina njengane-youth, angazi noma ku-right yini ukuthi singene ey'ntweni zokubusa umhlaba njenganombangazwe nazo zonke lezi zinto. Instead, yini singabulali leyo system, si-create eyethu system ngaphakathi esontweni? Ukwenza isibonelo, ukhulume nge-unemployment ukuthi idla lubi eSouth Africa nasebandleni ngokunjalo, ngoba asiphili ngaphandle kwezwe. Manje la esontweni sine-stigma esibi ukuthi mina uma nginenkampani ngizothi angithandi ukuthi ngiqashe amaNazaretha ngoba amaNazaretha azothi awazusebenza ngeSabatha. Why mina kufanele vele ngivumele amaNazaretha ukuthi asebenze ngeSabatha? Why ngingayibulali leyo system? Because la emhlabeni akhona ama-companies a-profitable kodwa angasebenzi ngeSabatha. So siyibulala kanjani i-system yangaphandle la ebandleni, ngoba iyangena, iyasidla? Sesifuna ukuphila impilo yangaphandle sibe singaphakathi. Ngiyabonga. Point taken. Ebhapathiseni ngine-different version, nkosazana. It's a long talk, kufanele sibe ne-symposium. So it's not a symposium, so ngizama ukuba-highlighter. Thina maNazaretha asakhonza amadlozi. Thina. Angani kukhona isihlabelela uthi uShembe kithi, uthi uShembe ngikhumbule, siyabakhumbula, ngikhumbule ihlobo nani abenze njani abadlulile kephi, akasho ukuthi siyabakhonza. You see where I'm coming from? Ngikhumbule iy'hlobo, siyabakhumbula, asiwakhonzi ngoba umuntu onedlozi akamukelekile ukuhlangana nabangcwele. Iyajula le nto ngisho. Uthi umnikazi wesonto kule ncwadi engiyibhalile, uyithenge, itholakala Adams and Greeks. Umnikazi wesonto umisangoma simnikeza into ungayithathi. Uma kuphoqa kufanele uthathe into ephethwe isangoma, kufanele isibeke, iyibeke phansi, uyithathe phansi, ungayithathi inyama nayo. Your flesh mustn't touch isangoma. So asihlangani nomuntu onamadlozi. Ngizochaza kwesintu uma ningimile ngishiya kanjani. Unemployment rate advice, I came up with an idea with some intellectuals ukuthi let us meet together, let us create a website, i-website yokuthi umvuma enebhizinisi okuwuplumber, plumbing business, ayirejiste kule website ukuze khona umdlalosa ubequnyelwe ipayipi ekhaya ufuna uplumber athi www.unyazisolutions.co.za ebesethola ukuvuma ozofika azomfikisela amanzi ekhaya. Uma ngabe ufuna umsebenzi, you'll go www.unyazisolutions.co.za and you post your CV in, and then uma ngifuna ukuqasha abantu, I will go www.solutions and then go down the qualification engiyifuna namhlanje, ngimfonele ukuthi wazokwenza interview. Umnotho wethu namathuba omsebenzi arevolve amongst us. Noma ninomona, ngishayele kodwa ihlombe. Ngicabanga ukuthi ukusikhona abantu abangasekho sengikhavile lapha ngosazana ukuthi thina siliphi, kodwa ngicabanga ukuthi sidinga isymposium ne-lecture nje-right yokuthi inkolo yethu imiphi ngempela ngempela, ngoba njengamanje sinenkinga ebandleni eserious, yabona inkinga esiyona iserious. Uzathi omkhulu ugobela izilazulu ngoba singena namasango omuzwe ingcwele, ngoba ubungcwele buyophuma. I-creating unemployment, uchaze usisi lapho wathi ubaba wakhe ibhlokhi lapho siqalela uNyazi lweZulu ukuthi nanti amabhlokhi, ufuna ukuthi amadokotela nje. Enye inkinga esibhekene nayo ukubukwa, sithanda ukubukwa. Uthi angeke ngifuna bambone kahle, ngiphakamisa iflegi lami linemali eningi. No, yabona hlatshwa amatshe masuka lapha siqeda itiyela phezulu sele akahlaba nje, akathi komntwana unayidimoni nje omane ufaka amatshe lapha phezulu. Kunabantu abaphevayo, wathi bangasipeveli lo mgaqo la, inkinga yabo ngeke bawupheve, bathi baney'nkampani zokupheva, ngeke bawupheve ngoba ngeke babukho, ngeke babone ukuthi yenziwe. So sinenkinga yokubukwa. Okay, ake siyeke ukubukwa, ake senzele uNkulunkulu. Let me write a book. Nayi incwadi. From 1865 to 1935. Ubaba umsunguli webandla, iprofethi engakazalwa, azazalwe kuze kufike la ekhotha 1935. Izinto azisho zonke zibhalwe lapha. Ngahamba lapho ngathi no, umprofethi unezeluleko. Ekufanele abagcotshwa, izigcotshwa zazi indlela zamprofethi ekuyizona ey'thatheka as doctrines and culture of our church. Akwanele ukuthi uma umuntu elapha ebandleni angazazi izeluleko nenqubomgomo yebandla. And I took another initiative to write another book ebizokuthiwa Izeluleko Zikabhombela Iyatholakala. Yes, I'm very busy writing another book. Ngoba kune-problem ethi asizazi noma samaKristu noma samaNazaretha noma siyinkolo esiZulu.